Sakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene Yesintu. Amafasha bashlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami umlekeleli umfoka Mbanjwa, umshana wako Fuze Fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha zalo uPheshe, uPheshe zalo uMaguyane, uMaguyane zalo uVaphi, uVaphi zalo uNokhonje. Kanti ke namuhla bafowethu angihambi ngedwa, ngihamba noNzima. Angikubingelele mkhulu. Hey, ngiyabingelela mkhulu. Niyaphila kodwa? Hayi siyancenga nje impilo. Hayi kuhle. Kuhle kakhulu. Hey ngiyabona la ukuthi angathi uza ngomunye ushoni. Oh ya. Yini lo siphathele yona? Hey. Zinkonzi malanga lezi. Uyazi umkhulu wami kwakuthiwa inkonzi yohlobo, bathi inkonzi yohlobo ayithundi yafafaza. Igcwalisa amadrama ayisithupha ngosuku. Basho njalo umkhulu ke lo ozala ubaba. Manje ngasuke ngaphiwa kakhulu emathonga asuka ngipha Imbiza yesibeletho, bathi Imbiza yesibeletho. Wafika umkhulu wathi angiyibize ngenkunzana ngoba yena ube inkunzi yohlobo. Akafuni uthi inkunzi ngoba manje kusho ukuthi phela ilinganiswa naye. Isilinganisa naye wathi le akube inkunzana. Kuyikuthi nje ngoba itika zakhona ngayifaka ngizoyifaka zona. Ngoba ngibonile ngike ngahamba nawo eGoli kukhona abantu ababehlushwa yisibeletho bathi basizile ibahlanze kakhulu. Mhlambe umuntu wena mne wethu onenkinga esibelethweni, umuntu mhlambe onenkinga kanjani ungazisho mhlambe impawu umuntu mhlambe olekelelwa ilembiza, uma kunje uyayidinga lembiza? Hayi abantu nje kakhulu ngeke ngathi eyomdlavuza, kodwa manje lesisakaze sanginika yona sasho njalo sathi umdlavuza izohlanza umdlavuza ngaphakathi kuphi esibelethweni kubantu abaphethwe yini, abaphethwe umdlavuza. Kodwa manje engeke ngayisebenzisa kubo abantu abangena esikhathini bengaqedi. Isikhathi esiningi bangena esikhathini bangaqedi, abanye sebekhipha amanzi ngaphansi othola ukuthi awasanuki kahle. Izinto ezinjalo ngiyacabanga ukuthi yizimpawu zomdlavuza lezo abantu abahlushwa isibeletho. Ukuba neyilonda ngaphakathi, ubone ubleed ungasaqedi noma uopha ungasaqedi noma usukhipha amanzi angcolileyo ngaphakathi kuwe esibelethweni sakho. Uthi mawuya endlini yangasese uthola ukuthi sekusala kuba khona iphunga elingekho right. Iyasebenza ke lembiza. Kunembiza oqala okuyiyona oyisebenzisayo, usebenzisa amanzi ashisayo isikhathi esiningi. Makwade uyiphuza njengenkomishi bese usebenzisa amanzi ashisayo wenzela ukuthi ichamise. Uhamba uye toilet uchame kaningi. Athi ukufudumala amanzi ozowaphuza after yona ngoba ngeke ukwazi iyawa drain amanzi, iyawamunca amanzi kuphi emzimbeni. Kahle iyamunca nje ezifeni eziningi ingayishaya ngoba izifo zihlala kuketshezi, lolu ketshezi lolu okufanele ukuthi liphume lumunce ilembiza. And then bese ukwazi ukuthi usale uhlanzekile. Yingakho ke ngithi uphuze amanzi athe ukufudumala ukuze azoshesha abambe emzimbeni wakho ukuze ingaqedi amanzi emzimbeni uyithole sewomile ungasakwazi ukuthi kwenzakala. Nomuzi wakho uyakwazi ukubuyisa. Uthathe oqala uyisebenzise uphuza nje inkomishi uyifudumeze njengelokhuzana njengetiye noma uyenze ibe part nendawo ingafudumali kancane uyizwe engathi ifudumele kancane. Ithi ukuthi nje ukuqina mawuyifudumeza bese uyayiphuza ngenkomishi nje egcwele uyiphuza. Omunye mne wethu uzothi mina mangiyensukwini kuba kuhluku kuphatha ilento ekuthiwa isilumo. Yebo. Ungabe mhlambe nalowo muntu onjalo uyakwazi ukuthi imlekelele? Iyakwazi ukumlekelela, ubuze umbuzo omuhle impela iyakwazi ukumlekelela ngoba ayinawo umgomo
ukuthi ngoba uyesikhathini wena akusafanele ukuyisebenzisa ayinamgomo iyasebenza kakhulu ngoba ezinye izinto iyakwazi ukuyihlanza esibelethweni uthola ukuthi isikhipha amahluli ungabe sowethukanga usubona uphuma amahluli usuyitshela ukuthi lembiza mhlawumbe iyangilimaza ngaphakathi angeke izobe ihlanza ngoba kuzobe kade kuhlela amahluli lapha kuma walls kunomuntu la mhlawumbe khonta angayizwa kahle isinyini sakhe kodwa ukhulelwe uyakwazi ukuthi ayiphuze ukhulelwe angaze ke ngayinika abantu abakhulelwe ngoba iyahlanza kakhulu uzothola ukuthi uzothi ukhulelwe bese yenza mhlawumbe ngafana esinye ukuthi amen yebo laba abakhulelwe ngoba ngeke ngize ngithi uyayiphuza umuntu okhulelwe ngoba manje lena iyahlanza isusa zona lezi zinto lezi ngoba ngithi ikhipha amahlwili nje icaka ukusobala ukuthi iyoyithatha ibeke ngaphandle ngempela ingane iyoyithatha iyosuka bese ithatha ibeka ngaphandle bese ethi umkhulu mazibuko ungibulalela ingane yami ubuze kahle impela ubasizile kubalekile ngempela mnotho ukuthi into ehlanzayo kanje umuntu uma ukuthi ukhulelwe abheke kuqala ukuthi kufanele ukuthi ayisebenzise yebo angimniki lokuzana lapho angim-encourage ngolimi oluthe phecelezi ukuthi angayithatha umuntu okhulelwe uzoba nenkinga ngempela ngoba yona iyahlanza iyakhuculula ngempela iyasusa ngaphakathi iyahlanza nje kuma walls ngempela iyahlanza lembiza le ngoba uyayiphuza njengoba uyiphuza nje ingena vele ihamba nomzimba iyashana nasemajointini makwenzeka ke mhlambe ikuthola ungcolile ungethuki mayisiku setoilet ngoba yona ayigijimisana ngetoilet iyachambisa nje kuphela ke uyabona ke izokuvusa uyochama ungethuki usuyichamela ungethuki usuyichamela yebo akulungile mnewethu asibonge kakhulu nakwena mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso eqoshiwe useshilo kumnewethu ukuthi lembiza le imbiza yabesfazane eqondene kakhulu yesibeletho usezibaluleke izinto othi mawunenkinga nazo bese ukwazi ukulekeleleka inombolo lezo lokuzibona zivela escreenini sakho zishayele ukuze ukwazi ukuthola ukuthi lembiza mawuyifuna uthola kanjani ikuphi futhi nala itholakala khona siyacela ukuthi ke siwuthathe umfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife